kudliwa kuzobuya. Awuzomemezela ubuya kwezinto. Ngiyazi ufuna ukwazi ukuthi ngitholakala kuphi. Ngiyatholakala ePietermaritzburg enumber 285 kuBack Street njalo ngo10 ngamasonto KwaZulu Natal. Kanti abantu baseGoli njalo ngeviki lokuqala enyangeni kuyiSaturday ngisuke ngikhona eKempton Park Civic Center. Sabela uyabiza. Sisebandleni laMprofethi uMagejageja lapho sizwa khona abakhethwa beyifakazela ukuthi ngabe ukuhlangana kwabo nomprofethi zibe seyishintsha kanjani impilo zabo. Kule minyaka le idlulile nje bengizizwa ukuthi nebengayena umuntu lo yengibona nguyena kodwa yabo sengifila njengesilwane yabo ngithi mangihamba nje abantu enebangibuke nje ngiyenye indlela ngazi yabo ngize nginyinyeze ngisi mina ngeke mhlambe ngisilwane noma ngiyini nje kodwa nginete ukufika la ekhaya ngasebenzisa insebenzelo zamprofethi ngasebenzisa kube khona into etheni angithengele isibani siblue nesimhlophe kade ngayinanje ngikhuleke kuzona ngaphuphana ubaba ngangakazi ngimphuphi Okuzalayo noma wale ekhaya. Ongizalayo qolo washona ngifunda grade 4 ngathi mina ingeke kushuthi lezi bani zasebenza ngiphupha nje ekhuluma nje nami kamnandi nje sixoxa ngithi mina ufuna ngiqhubeka nelezi bani ngithenge into abadilika nensebenzelo lesona sa100 esiphinki ngigqume ngiphalaze ngenze konke niyazi ukuthi mina bengasawuthola umsebenzi ngaxoshiswa umama ngangisebenza eLaundry ngicabanga ukuthi unyaka wesi5 lo ngingasebenzi ngithi ngiyafesa ngingaqashwa ndawo ngithi ngiyafesa lutho ngathi ngicela umsebenzi lo mama lo lo angixoshisa nje ngangingazi nokuthi ngenzeni wanqambela amanga kumlungu izinto engekho ile kwasuka ngalowo nyaka loyo angiphindanga ngaqasha ndawo ngifesa kodwa nginento ukufika la ekhaya ngutholile umsebenzi. Uyaphila khehla lami. Baba wakho wakushiyela into eyimfihlo. Lento yathathwa yayogqitshwa endlini ensikeni. Yangizwa baba. Wakushiyela into eyimfihlo engakwenza uphathe umhlaba uphathe inyanga uphathe izangoma ngomoya. Kodwa lento ilahlekile. Lento yagqitshwa endlini okwakushiswa kuyona impepho ngoba kungafuneki ifinyelele ezandleni zakho. Kwavuka umbango wayo lento yafihlwa namhlanje baba. Kodwa kunento engiyithandayo. Uyangizwa baba? Njengoba uhleli kanje ngibona kunekhehla. Uyangizwa baba? Eliqhamuka ligaxa izinto ngathi amaketanga kanje. Uyangizwa baba? Leli khehla maliqhamuka liza nento angazi ngifike liyakufumbathisa bese liyaphenduka liyahamba lithi. Ngibona amagama athi lento noma bayifihla kodwa amandla uzoba nawo kusuka namhlanje. Amandla lento azovuka kuwe. Uyangizwa baba? Lento ngendlela ezovuka ngakhona baba ngicela ungayibambi baba ngoba bayifihla kanti abazi ukuthi noma kwakuyinto ephathwayo kodwa yakhiwe ngomoya. Ifikile baba kuwena. Hamba uyophilisa abantu. Hamba uyolusa abantu ngeqiniso baba. Hamba uyosebenzisa umoya.
Amen. Cela wenze nje, shayela nansi inombolo njengamanje ubhuke i-consultation yakho la ngizohlala nawe khona one on one, sikhulumisane sibone ukuthi sixazulula kanjani le nkinga yakho esekhaya. Kanti labo abafuna i-private consultation mbukelo wami, ngicela bashayele le nombolo babhuke la ozonikwa usuku lwakho wedwa vo uzoxoxa nomprofeti uMagejageja. Lalela ke mbukelo wami, njalo ngolwesibili umprofeti usuke khona eMaritzburg enumber 285 kuBack Street la enza khona i-one on one. Lalela ke imali uyifaka ebank, yonke into uyenza wena sewufikile. Ngiza ebufakazini bomhlabathi ayikuphume nami kade lahle idilozi into isikhwame sanga isikhwame into encane kuphume yona yalahleka nephinifa. Uma lapha yana la ngihlala khona indlu bese kuba neshawa yama-tenant, mabuze kusuka ngesonto kade senze inkonzo yomhlabathi ngomgqibelo. Kunento ethile la esingayiboni, into yangaphansi yomuntu wesifazane. Hayi baba ukuthi angingeni ngoba angigezi inhlobo khona. Kuze kuthi nje ngaleli sonto ngumfana sengibona esedini. Ngithi hayi awuthi ke ngolibona ukuthi elabani. Mangithi hayibona niliboneni leli phela. Ithi intombazane siqale ngomsombuluko, ngithi umsombuluko omubi. Ithi intombazane gogo njengoba kuyileli sonto. Yisonto lesithathu leli. Ngithi wenza konke. Awu ngiyabonga Magejageja. Mucabanga uzophumelela kanjani igama lakho libizwe enhlabathini? Kunenhlabathi eyambiwa kwafakwa impahla zakho ongazazi zaphelela lapha embukelo wami. Kunamabhodlela afakwa phansi weqa. Igate of ukulibambe ngesandla kukhona olibambe ebusuku lomhlabathi uthakathiwe. Enye impilo mbukelo wami siyoyithola enhlabathini. Bayazi laba abakholwa abafunda amaBhayibheli ukuthi mhla uqale kwiso Adam kwaqalekiswa nenhlabathi. Ngempela inhlabathi yaveza izinto ezimbi. Balibamba bathakathi lelozi ukuthi inhlabathi iyakhulunyiswa. Uzophumelela kanjani? Likhulunyelwe igceke lakho alinampilo mbukelo wami. Ungakhohlwa nenkaba yakho yaphelela enhlabathini. Umuntu obamba inhlabathi ubambe wena. Bakuyekile wafunda waqeda bathi soke sibone babopha inhlabathi mbukelo wami. Mawuthi uyanyathela into zakho ziyavaleka, yagula inhlabathi. Kodwa ungakhathazeki, umprofeti uMagejageja uza nempiliso yenhlabathi, uza nempiliso yegceke. Ngizophilisa umhlabathi wakini, ngiphilise wena mbukelo wami. Ngiyophumelela bonke mbukelo wami nabagqitshwe emhlabathini kini bathwetshulwa ngabathakathi inhlabathi zabo. Ungakhathazeki, ngizobabuyisa mbukelo wami. Nansi ke mbukelo wami inkonzo yempiliso yenhlabathi la ngizoqala khona eWinterton. Kuyobe kumhla ka12 kuJuni, kuyobe kungolwesihlanu mbukelo wami. I-one on one izobe ikhona, siyoqala ngo10 ekseni mbukelo wami. Ngiphathela umnikelo ka200 impiliso yenhlabathi. Kwaphila umhlabathi kuyophila zonke izinto zakho, kwaphila igceke kuyophila zonke izinto zakho mbukelo wami. Mangidlula eWinterton eKhethani Hall, ngiyadlula mbukelo wami ngomhla ka13 ngakusasa kuyobe kumgqibelo. Ngilapha eNewcastle eMadadeni Hall, nakhona ngiyoqala ngo10 ekseni mbukelo wami. Impiliso yenhlabathi uphatha umnikelo wakho ka200 kanti one on one izobe ikhona mbukelo wami. Mina ngiyalala kuze kusekuseni ngaze ngiye kochama. Mangivuswa ngiyazi ukuthi kunesizathu. Ngwaphuza impela amanzi kodwa mangeke ngalala angivuswa umchamo. It either khona iphupho elingakwenza ungavuki bavimba lona. Hey nina nilazi idlozi. It either khona ushevu ozowudle phephweni njoba bekwamakhekhe amnandi uthe mawuthi uyalithatha wavela waphaphama wavuka inhliziyo ayibhlungu kodwa lamakhekhe amnandi kangaka ngingenayo nemali kuba ngidlile ngabe ngiright. Kanti idlozi likunyakazisile lathi vuka wadlala ngeke usavuka. Asikakakudingi thina phindele emuva ingane yiseyincane. Akufunde nalokho awuzuhlezi umbathiswa izinto zovuka uyibona. Ngibone ebusuku ngiziphansi amanzi kuno round in ngangena phansi amanzi baba kodwa ngiboni lutho. Akuzona zonke izinto yoconfirm umsebenzi oqediwe, umbathiso luqediwe ebusuku ulele. Idlozi ke malikhuluma likhulumela umsamo Thabile lithi lungisana u1 no2 no3. Uzugcina amaphupho esenyamalele ungathakathiwe. Abasakhulumi ngoba isidingo sokukhuluma asekho. Yonke into abayikhulume nawe awukazi wenze ngisho eyodwa yakhona. There is why omunye athi ngangiphupha kodwa baba lento seyahlela kumntwana amave bona hayi ukuthi yehlele kuyena yasuswa kuwena. Kwase kutholakala omunye umuntu ezongena kuyena ozoba isubstitution yakho ngoba awukazi uzulalele awavalekile amaphupho ngoba uthakathiwe avalwe ukuthi yonke into awukazi uyenze. Enye waphazanyiswa ngokuphiswa umchamo benzela uyibhale phansi. Wathanda ubuthongo, wathanda ingubo, wathi buya kochama wangabhala leli phupho elisibonakala
iqaliso bagcina bebona ukuthi ayikho into esoyikhuluma nalomuntu asivele simiyeke kanje abasakhuluma uthakathwanga awuzange uzulalela angithi wambatha ingubo the day bekutshela ukuthi nali iphupho baliqeda indaba bayixoxa bayiqeda abanye bakunika ngisho isixazululo uthe uma usitholile base bethi sesingamvusa wavuka wathi ha wathi mawuphenya ingubo wathi umoya ushaya kanje hayi ngiyalala mina wamboza ingubo kanti ungimboza kwakho usumboza inkinga ngoba isixazululo besikhona emaphupheni ngiyatholakala ePietermaritzburg enumber 285 kuBack Street njalo ngo10 ngamasonto KwaZulu Natal kanti abantu baseGoli njalo ngeviki lokuqala enyangeni kuyiSaturday ngisuke ngikhona eKempton Park Civic Center sabela uyabiza nge17 bengizalwa so eGold Rush ngaphiwa ama-plays 100 rand amahala so namhlanje kuseni ngadecide ukuthi ngivuke khona ngiqale ngiyodlala then ngize la esontweni ngafika ngawini. Hayi wena uwinani? Kunento ebengiyithandazela ngiyifuna imali engiyiwinile ngizokhona ukuthenga lento le bengiyifuna. Shaya izandla kakhulu bakhethwa wenza konke. Abantu base Push Up Steam ngiza nempiliso yenhlabathi la ngizobabona khona ngomhla ka20 kuJuni ngiyobeka umgqibelo egama lakhe Library Hall mbukelo wami ngiyoqala ekseni ngo10 abafuni 1-on-1 izobe ikhona la mbukelo wami phatha umnikelo wakho ka200 rand mangidlula mbukelo wami ngomhla ka27 ngiya lapha ya eSwaziland bantu base Swaziland uphatha umhlabathi wekhaya uphatha umhlabathi ozempambaneni zomgwaqo la ngizoletha khona impiliso yenhlabathi ngumhla ka27 laphana ePark Hotel kwaManzini ekseni ngo10 kanti 1-on-1 izobe ikhona sabela uyabizwa abakwashi wakuzobuya awuzomemezela ukubuya kwezinto bonke abakhethwa cela wenze nje shayela nansi inombolo njengamanje ubhuke iconsultation yakho la ngizohlala nawe khona 1-on-1 sikhulumisane sibone ukuthi sixazulula kanjani lenkinga yakho esekhaya kanti labo abafuna iprivate consultation imbukelo wami ngicela bashayele le nombolo babhuke la ozonikwa usuku lwakho wedwa uzoxoxa nomprofeti uMagejageja lalela ke mbukelo wami njalo ngolwesibili umprofeti usuke khona eMaritzburg enumber 285 kuBack Street la enza khona i1-on-1 lalela ke imali uyifaka ebank yonke into uyenza wena sewufikile ngizodlulisa nje ufakazi bokuthi nami ubaba lethame ebuya phesheya wethi asibhalice ehamba wethi asibhali icelo wasebuye banenkonzo yabaqaqi mokukhumbula kahle so nami icelo zami ngangibhalile izintathu so ezinye zaze ezimbili sengiyitholile eyokuqala ngibhala imoto sengiyitholile nansi Hayibo ibikolo yasilahla wenza konke and mama ulithola kusimoto esikweleti cash le moto hayi wena kanti wena wenze njani Mucabanga uzophumelela kanjani igama lakho libizwe enhlabathini kunenhlabathi eyambiwa kwafakwa impahla zakho ongazazi zaphelela lapha embukelo wami kunamabhodlela afakwa phansi weqa igate ovukulibambe ngesandla kukhona olibambe ebusuku lomhlabathi uthakathiwe enye impilo mbukelo wami siyoyithola enhlabathini bayazi laba abakholwa abafunda amaBhayibheli ukuthi mhla qale kwisu Adam kwaqalekiswa nenhlabathi ngempela inhlabathi yaveza izinto ezimbi balibamba bathakathi lelozi ukuthi inhlabathi iyakhulunyiswa uzophumelela kanjani likhulunyelwe igceke lakho alinampilo mbukelo wami ungakhohlwa nenkaba yakho yaphelela enhlabathini umuntu obamba inhlabathi ubambe wena bakuyekile wafunda waqeda bathi soke sibone babopha inhlabathi mbukelo wami mawuthi uyanyathela into zakho ziyavaleka yagula inhlabathi kodwa ungakhathazeki umprofeti uMagejageja uza nempiliso yenhlabathi uza nempiliso yegceke ngizophilisa umhlabathi wakini ngiphilise wena mbukelo wami ngiyophumelela bonke mbukelo wami nabagqitshwe emhlabathini kini bathwetshulwa ngabathakathi inhlabathi zabo ungakhathazeki ngizobabuyisa mbukelo wami nansi ke mbukelo wami inkonzo yempiliso yenhlabathi la ngizoqala khona eWinterton kuyobe kumhla ka12 kuJuni kuyobe kungolwesihlanu mbukelo wami i1-on-1
izobe ikhona siyoqala ngo-10 ekseni mbukelo wami ngiphathela umnikelo ka-R200 impiliso yenhlabathi kwaphila umhlabathi kuyophila zonke izinto zakho kwaphila igceke kuyophila zonke izinto zakho mbukelo wami mangidlula eWinterton eKhethani Hall ngiyadlula mbukelo wami ngomhla ka-13 ngakusasa kuyobe kumgqibelo ngilapha eNewcastle eMadadeni Hall nakhona ngiyoqala ngo-10 ekseni mbukelo wami impiliso yenhlabathi uphatha umnikelo wakho ka-R200 kanti 1-on-1 izobe ikhona mbukelo wami. Uyabona ithongo mangabe likunikeza lento oyokwenza lento ekuthiwa imvumadlozi kwehlukene ukuthwasa nemvumadlozi yini imvumadlozi yingesikhathi umukela ubizo lwabo uthi lento eniyifuna ngami ngiyavuma ukuthi ngizoyenza kodwa ngizobona ukuthi inina eniyifunayo uma ninginika inkomo yokophothula imali yokhokhela ugobelo imali ezophilisa umndeni ngesikhathi ngingekho lezi zinto engiyishoyo uma nikena nginikeza zona sengiyahamba ngenze njani ngiyoyenza lento eniyishoyo uwenzelani leyo nto imvumadlozi uyenzela ukuthi baningi babomnikathi abantu abathwasile kanti bathatha izikhwama ezirong wanele wabuya entwaseni ayikho into eyaphinde yalunga ngakhohlwa izikhwama zokhokho bethu endulo bezithi uqinaqina bezingathambile mabefuna manicabene mama uthuli bebelishaya emini izulu bebekwazi ukudala ukuthi kube mnyama kwakho kuphela qadi bebekwazi ukwakha impisi udliwe izimpisi uzufe qadi so wena mawuvele uthi hayi kunedlozi elikuhluphayo nawe sengiyaqala ngiyathwasa uyazi ukuthi yini lo yithathayo ngoba akusho ukuthi ngoba uyidlozi ufuna uthwasa uright ukhona ngothi mhla umthwasele kuvuka ubuthakathi bakhe kuvuka inhliziyo embi yakhe kuvuka isikhwama sakhe sokuthakatha kuvuka ukuhlupheka kwakhe ungangeni kwemali ngoba wayekholelwa ekuvalweni kwemali la ekhaya mhlambe uthwasa nje yebo wayenesikhwama kodwa uyena owathakatha umndeni yothi mhla uthatha leso sikhwama kuphelile so before that awukuze sikuncede ngokuhamba lwemvumadlozi ngiyazi inyanga nezangoma ngeke ziyithande lento engiyishoyo ngoba ngathi ngivala ama client ngivala imali kodwa sixakekile isizwe sethu ngenxa yentwaso engaqala ngomuntu kwimvumadlozi uyithathelani into ongayazi angimile ngokuthi ngiboneni namhlanje ngime ngokuthi lo ongamthwasela wangithembisa yes nime sithembisweni sabakini ungayithathi into ongasazi isithembiso sayo musa uzothatha umthakathi umvusi nganele abanye uthe qeda ukuthwasa kubo bamnuke same time amanye athi uqeda ukuthwasa kube kufingane omunye athi qeda ukuthwasa ubumsebenzi uphela uyena thwasela isikhwama esirong uyovusa isikhwama kuvuka imkhuvu kayisho omkhulu ikulandele shayela nansi inombolo njengamanje ubhuke i-consultation yakho la ngizohlala nawe khona 1-on-1 sikhulumisane sibone ukuthi sixazulula kanjani le nkinga yakho esekhaya kanti labo abafuna i-private consultation mbukelo wami ngicela bashayele le nombolo babhuke la ozonikwa usuku lwakho wedwa vo uzoxoxa nomprofeti uMagejageja lalela ke mbukelo wami njalo ngolwesibili umprofeti usuke khona eMaritzburg enumber 285 kuBack Street la enza khona i-1-on-1 lalela ke imali uyifaka ebank yonke into uyenza wena sewufikile kunalento eqeda abantu ebenza abantu bethwase bonke ekhaya bedla inkamba kanti azidingekile mbukelo wami nithwase ngedlozi elilodwa nibe bathathu akekho osebenzayo la ekhaya nonke mbukelo wami nithwasela ukudliwa imali nihlabe nenza imisebenzi kodwa idlozi alisebenzi kungangeni nomuntu oyedwa mangena oyedwa ngaphinda abuye mbukelo wami kanti kwakhuphuka idlozi elibizwa ngokuthi umdliwa idlozi elinamacala elivalelwe ngaphandle malibuya la ekhaya libuya ngempi mbukelo wami lidla izinto za la ekhaya ubona ngani ukuthi umdliwa sewungenile egcekeni imali ayihlali mbukelo wami inento ezidlayo inili ngafika esandleni mayingavalekanga mbukelo wami idliwe izinto abantu bagula ngelanga le-payday izinto ziyaphela ukudla kuhlala emakhabetheni kanti nezilwanyana ezigijimayo mbukelo wami emzimbeni wakho nasegcekeni lakho azipheli mbukelo wami kanjalo umdliwa masufikile mbukelo wami uba namaphupho ulala nabantu ongabazi mbukelo wami uthi mawuthi uyolapha isilwane uphinde uthi uyabuya nansi lento icashe egazini lakho ngoba eyakini mbukelo wami uthi mawuxosha ubumnyama uxosha kanye nayo ngoba
kuzoba yinto yegazi lakho. Ababaningi abantu abakwazi ukulapha lesi silwane esibizwa ngomdliwa esasiyidlozi lala ekhaya elalinamandla kwakumele lizoletha umehluko, kodwa la ngenwa imimoya emibi, kwangena umona, lajikela ikhaya mbukeli wami, lidla khona la ekhaya. Umdliwa ngokudla mbukeli wami. Abantu abanomdliwa mbukeli wami, imisebenzi, impilo, yonke into emndawonye, kodwa kunalokhu uxabana nabantu bambize ngomthakathi, bambize ngezinto ezimbi mbukeli wami, kungenzeke lutho. Kanti mbukeli wami mayithenga indlu noma ethenga imoto akaqedi ukuyikhokhela, iyadliwa mbukeli wami. Umdliwa ngokudla mbukeli wami. Bayazi abantu bengiwenza every Friday umdliwa mbukeli wami, wadla imoto, wadla amatekisi ami, waqeda mbukeli wami. Ngabona ukuthi lesi silwane mawusibhayizela simbi, siyingozi mbukeli wami. Asafuni ngithumela abantu, sifuna mina ngqo ngiphume mbukeli wami. Ngenxa yokuba busy ke mbukeli wami, sengiphuma once every Friday mbukeli wami enyangeni. uLwesihlanu lwesonto lokuqala enyangeni mbukeli wami engiphuma kulona. Ngiyaphuma mbukeli wami ngizokwenza umdliwa mbukeli wami. Ngifuna siyikhiphe, siyilahle lento ngoba ayilapheki mbukeli wami, idlala ekhaya mbukeli wami. Umdliwa ngokudla izinto zekhaya. Mbukeli njengoba ngikhuluma uyabona mani ukuthi ngikhuluma nawe ekhaya, inkinga yakho uyathalalisa. Ubambile lo mdliwa ukuthi noma usuzwile ungalisukumela usizo. Ngiyakubiza ke mbukeli wami, njalo kwiviki lokuqala mbukeli wami enyangeni ngoLwesihlanu kuphuma mina ngqo, angithumeli. Ngibonile mbukeli wami yamosha nezimpilo zabantu ebengibathuma ukuba bayokwenza umdliwa. Isipoki lesi mbukeli wami esimbi kabi esibizwa ngomdliwa, sidla ubudlelwane, sidla yonke into, phelele yonke into nayo esandleni. Ungakayisoli, ingakapheli konke mbukeli wami, ngiyakubiza ngicela ubhalise kodwa imali awuyifake efonini mbukeli wami. Nonedlozela imnyama noma ubani ofuna insebenzelo yokusetshenzwa ngumprofethi ubusuku amiyise emanzini lawo melapha khona. Sabela ke mbukeli wami, uyabizwa. Ngiyazi ufuna ukwazi ukuthi ngitholakala kuphi. Ngiyatholakala ePietermaritzburg enumber 285 kuBack Street njalo ngo10 ngamasonto KwaZulu Natal. Kanti abantu baseGoli njalo ngeviki lokuqala enyangeni kuyiSaturday ngisuke ngikhona eKempton Park Civic Center. Sabela, uyabizwa. Mucabanga uzophumelela kanjani igama lakho libizwe enhlabathini? Kunenhlabathi eyambiwa kwafakwa impahla zakho ongazazi zaphele lapha embukeli wami. Kunamabhodlela afakwa phansi weqa. Igate of ukulibambe ngesandla kukhona olibambe ebusuku lomhlabathi uthakathiwe. Enye impilo mbukeli wami siyoyithola enhlabathini. Bayazi laba abakholwa abafunda amaBhayibheli ukuthi mhla kuqalekiswa uAdam kwaqalekiswa nenhlabathi. Ngempela inhlabathi yaveza izinto ezimbi, balibamba bathakathi lelozi ukuthi inhlabathi iyakhulunyiswa. Uzophumelela kanjani? Likhulunyelwe igceke lakho alinampilo mbukeli wami. Ungakhohlwa nenkaba yakho yaphelela enhlabathini. Umuntu obamba inhlabathi ubambe wena. Bakuyekile wafunda waqeda bathi soke sibone babopha inhlabathi mbukeli wami. Mawuthi uyanyathela into zakho ziyavaleka, yagula inhlabathi. Kodwa ungakhathazeki, umprofethi uMagejageja uza nempiliso yenhlabathi, uza nempiliso yegceke. Ngizophilisa umhlabathi wakini, ngiphilise wena mbukeli wami. Ngiyokuphumelela bonke mbukeli wami nabagqitshwe emhlabathini kini, bathwetshulwa ngabathakathi inhlabathi zabo. Ungakhathazeki, ngizobabuyisa mbukeli wami. Nansi ke mbukeli wami inkonzo yempiliso yenhlabathi la ngizoqala khona eWinterton. Kuyobe kumhla ka12 kuJuni, kuyobe kunguLwesihlanu mbukeli wami. I1-on-1 izobe ikhona, siyoqala ngo10 ekseni mbukeli wami. Ngiphathela umnikelo ka200 impiliso yenhlabathi. Kwaphila umhlabathi kuyophila zonke izinto zakho, kwaphila igceke kuyophila zonke izinto zakho mbukeli wami. Mangidlula eWinterton eKhethani Hall, ngiyadlula mbukeli wami ngomhla ka13 ngakusasa kuyobe kumgqibelo. Ngilapha eNewcastle eMadadeni Hall, nakhona ngiyoqala ngo10 ekseni mbukeli wami. Impiliso yenhlabathi uphatha umnikelo wakho ka200 kanti i1-on-1 izobe ikhona mbukeli wami. Ngicela wenze nje, shayela nansi inombolo njengamanje ubhuke i-consultation yakho la ngizohlala nawe khona 1-on-1, sikhulumisane sibone ukuthi sixazulula kanjani lenkinga yakho esekhaya. Kanti labo abafuna i-private consultation mbukeli wami, ngicela bashayele le nombolo babhuke la ozonikwa usuku lwakho wedwa vo uzoxoxa nomprofethi uMagejageja. Lalela ke mbukeli wami, njalo ngoLwesibili umprofethi usuke khona eMaritzburg enumber 285 kuBack Street la enza khona i1-on-1. Lalela ke imali uyifaka ebank, yonke into uyenza wena sewufikile. Ngiyazi ke mbukeli wami ongapheli bathi kuyahlola. Sengifuna ukubusisa amanzi akhe ekhaya, gijima ubamba amanzi akhe ekhaya azokwenzela imihlola akuphilise mbukeli wami ngoba ngathunyelwa wena mbukeli wami. Ungangizibi lento ethi shayela inombolo njengama
manje sikulindile sibamba ucingo lwakho sizwe ukuthi singakusiza kuphi. Bamba amanzi akho njengamanje mbukelo wami ngithandaze nawe. Ngiyakhuleka baba nangumlaleli nangumbukele ekhaya abamba amanzi akhe enhlizweni yakho unokukholwa ukuthi la manzi azoletha ushintsha lethu usindiso. Ngiyakhuleka kuyo yonke imvelo nakubo bonke abayiphethe ukuba osebenzisa la manzi abone umehluko. Makuphela izifo kuphela izipoki kuphele zonke izinto ezigijima egcekeni. Ngiyambusisa umlaleli ekhaya size sibonane ngokuzayo. uNkulunkulu kaMprofeti uMagejageja wenza izinto zenzeke. uNkulunkulu akubusise ekhaya sibonane ngokuzayo. Abakwashi wakuzobuya. Awuzomemezela ukuya kwezinto.